uyangizwa yini? Ungipe nje ibeat ngifuna ukubezwa bayangiropa labantu. Hallelujah. Ngifuna ukubezwa bayangiropa labantu. Isohla. Hawu. Bana. Kona bakho. Solo namhlanje phakathi. Awukade bakhona abantu. Phakathi. Isohlala naye. Ngoba nakho kunje. Glory to Jesus. Kodwa lento ithi nanguna Jesu akubizaye Jesus, uzumakelweni uzakonzweni noma usekuyibhasikophu. My God. uNkulunkulu noma uzakalaza. Awu Jesu. Kunento my brother ethi uma sisuka lapha siqonda ekhaya. Hawu Nkosi siqonde ekhaya. Uzumakhelwane mawusuka la uyapi vele wena? Iliphi lelikhaya yakulo? Glory to Jesus. Jesus. Asivule amabhayibheli ethu incwadi kaJohn, 1 John chapter 5. Egameni elinamandla lika Jesu. Oh, glory to Jesus. Jesus. My God. Hallelujah. John, 1 John chapter 5. Lokukhanya kukhanya ebumnyameni. Wait. 1 John chapter 5 verse number 4 and verse number 5. Ebukhoneni benkosi. Awuzwe nansi into enamandla.
Oh, thank you, Lord. Wonke umuntu lodelwe nguNkulunkulu uyalinqoba live. Kunqoba lesinqoba ngako live kukholwa kwethu. Ngubani umuntu longanqoba live ngaphandle kwalowo lokholwa ukuthi Jesu uyindvodzana yaNkulunkulu. Ngicela ibandla lithi amen. Hallelujah. Tshela umakhelwane siyanqoba. Siphinde sinqobe. Alibonge igama lika Jesu. Oh, hallelujah. Kafushane bazalwane ntambama. Ake sikhumbuzane ukuthi noma ngabe kwenzakalani kodwa ozelwe uNkulunkulu uyalinqoba lelizwe. Incwadi kaJohn umbhali ngesikhathi seBhayibheli uvuswa uNkulunkulu ukuba abe ngumprofeti. Le ndoda uma inikezwa ititle kuthiwa it's a minor prophet. Ungomunye wabaprofeti abancane. Uvuswa ukuba shumayela prophet nje. Kunesikhathi la ibandla likaKristu lidlula ngaphansi kwencindezelo la khona umbuso wamaRoma ukhiphe itayitela elithi abazalwane ababoshwe, abazalwane abahlushwe, abazalwane ababulawe. Alibonge igama lenkosi. Jesus. Ngenxa yalesi simemezelo abaningi abakholwayo bavele bangenwa ngamanzi emadolweni, babanjwa ukwesaba, baqala abangaba nentshisekelo yokumkhonza uNkulunkulu ngenxa yesimemezelo esiphumile esithi abazalwane bayahlushwa. Oh, hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Abaningi bahlukunyezwa ngenxa ukuthi bangabazalwane. Sanibonani bathandekayo. Oh, hallelujah. Sanibonani bathandekayo. Jesus. Sengathithi lesi sikhathi esiphila kuso isikhathi bazalwane sika Johani esikhuluma ngaye. La khona ibandla likaKristu libhekene nesimo sokucindezelwa, libhekene nesimo sokuhlaselwa, libhekene nesimo sokuhlushwa. Alibonge igama lenkosi. Oh, hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Jesus. uNkulunkulu ke uyamvusa le ndoda. Uthi hamba uyobuyisa ithemba kulabo abangikhonza ngeqiniso. Tshela umakhelwane noma kunje likhona ithemba. Noma konakele kanje likhona ithemba. Uyabona ke uma ufunda umlando uyathola ukuthi ibandla lalidiscouragekile. Njengawe lamhlanje udiscouragekile. Abanye baze babuza umbuzo othi kanti uphi uNkulunkulu mangihlukumezeka kanje? Uphi uNkulunkulu mangihlaselwa kanje? Sanibonani bathandekayo. Ngisabathe ngiyahlanganisa impilo ukunaloku izinto ihlakazeka kakhulu. Uphi uNkulunkulu uma kunje empilweni yami? Uphi uNkulunkulu uma kunje ekhaya lami? Kodwa lithi izwi lenkosi uNkulunkulu abavusela le ndoda. Awusanibonani bathandekayo. Jesus. Eminye yama messages noma yemlayezo yokuba nikeza ithemba ila esifunda khona namhlanje. Awulibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Uma ema phambi kwebandla eliphelelwe ngamandla elingenathemba ngenxa yezimo zempilo, le ndoda evele yasukuma ema ngesibindi. Oh, glory to Jesus. Jesus. Njengoba silana simi ngesibindi ngoba banqoba wasendumo lo nathi siyanqoba ngegama lika Jesu. Jesus. Le ndoda yezwakala imemeza umthetho ukishiwe othi akungahlanganwa ngegama lika Jesu. Le ndoda yamemeza umthetho ukishiwe
Othi ababiza igama likaJesu bayaboshwa. Kodwa le ndoda yamemeza yathi konke okuzelwe uNkulunkulu Jesus. noma kunje kodwa wenqoba. Alibonga igama likaJesu. Ngicela utshela umakhelwane uthi makhelwane konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba lelizwe. Sizomemezela entabeni egameni likaJesu ukuthi khona izimpi ezihlasela impilo yakho, khona izimpi ezihlasela ikhaya lakho, khona izimpi ezihlasela imali zakho, khona izimpi ezihlasela amaphupho nawo. Kodwa sizothi noma izimpi zingakanani kodwa bonke abazelwe uNkulunkulu noma izimpi ziphume kangaka bayanqoba lelizwe. Hallelujah. Ngiyamemezela entabeni ukuthi bazalwane noma sihlaselwa kanje kodwa siyanqoba. Sithi sesinqobile siphinde sinqobe. Noma uhlaselwa ngabathakathi siyanqoba. Noma uhlaselwa izifo siyanqoba. Noma uhlaselwa amaphupho siyanqoba. Noma uhlaselwa inqalekiso siyanqoba. Yes, Lord. Alibonga igama likaJesu. Tshela umakhelwane sikuDisemba manje. Imimoya ikhishiwe. Ama-devil worshippers akhishiwe. Inkinga sikhishiwe. Lalela siyanqoba. Nalenhlupheko siyayinqoba. Nalesi simo siyasinqoba. Tshela umakhelwane siyanqoba ngegama likaJesu. Sidlule izintwe ezinzima njalo awukho bakhona abantu usumakhelwane yile obhekene nayo. Isiphi lesimo ushiye endlini la uvela khona kodwa nanti izwi elingabuyele emumva lingawenzanga umsebenzi. Siyanqoba bazalwane. But nanti into engithandayo engifuna siyibambe lelizwi lithi konke okuzelwe. Umbuzo uthi sewazalwa yini kabusha. Ikona bathandeka. Oh Jesus. Ngoba lamandla okunqoba ehlela kulabo asebazalwa kabusha. Awehleli kunoma ubani. Lamandla wehleli phekwakho ngoba unenkinga. Awehleli phekwakho lamandla okunqoba ngoba ubhekene nesimo. Kodwa adonswa ukuthi sewuzelwe kabusha. Awusanibonani bathandeka? Jesus. Asiphinde simemezele entabeni. Lamandla okunqoba. Lamandla okudlula. Lamandla okuhlula izimo awehleli phekwakho ngenxa uthi wena unenkinga. Oh hallelujah. Awadonswa isifo onaso, awadonswa inhlupheko nayo, kodwa lamandla afuna nje umuntu ozelwe kabusha. Oh Jesus. Awusanibonani bathandekayo? Hallelujah. Lamandla athi ayamthola lo nenkinga kodwa akazelwe kabusha, ayadlula lamandla. Ayamthola onehlazo kodwa akazelwe kabusha, ayadlula lamandla. Ayamthola ohluphekayo kodwa akazelwe kabusha, ayadlula lamandla. Lamandla awahlaliswa isimo obhekene naso. Lamandla ahlaliswa ukuthi sewazalwa yini kabusha. Oh hallelujah. Awusanibonani bathandekayo?